ukukhumbula ukukhishwa kwabo uNkulunkulu eGibhithe. Amen. Uma nikhumbula ngesikhathi bakhishwa kwadingakala ukuthi kube khona lamb angithi. Ihlatshwe bese igazi labo ligcotshwe lapha ema-doorpost. Amen. Kuthiwa-ke ngalolu suku uma uya even to Old Testament uJesu ulungiselela lolu suku aluqali ngalolu suku ulungiselela ekuzalweni kwakhe ushilo bekhona ushilona ukuthi uJesu it was his kwakuyimission yakhe ukuzosusa imbuzi ungene. Amen. Uzubone uzalelwa eBethlehem. Kuthiwa mntakambuza eBethlehem was the only place lapho kwakutholakala khona amalembu angenasici. That's why noJesu wazalelwa eBethlehem. Ukuze kuzotholakala umhlatshelo ongenasici. Amen. La khona sabethelwa uJesu. Yonke lento ayenzayo uJesu yinto ayizele. Amen. Amen. Uyabona uma kuthiwa uyobethelwa eGolgotha, kuthiwa legama elithi Golgotha lisho to be crushed. Uqedwa yonke into yini. uJesu kunawo siphambane nasimbona khona. Kuthiwa ngaleli hora uJesu lalela bazalwane. Kuthi uJesu waboshwa ebazalwane. Kahlukunyezwa lento. Ekuboshweni kakho kuthiwa waqala ukuhlukunyezwa on the 9th hour. Isiphambanweni. Ngalesi sikhathi kuthiwa mawubethelwa ngento kuthiwa wawuphatha le party. Le wayithola seyimile phambili. Bese uzobethelwa kule. Iyo le uJesu bewa avuka nayo. Uma asafika kubethelweni uJesu abaqala manje wabethelwa sasithawe zimhlabe ngempama zimkhafulele nje zenze yonke into ezenza usewuhambo bazalwane. Ngiyafunda lapha kuthiwa umgwaqo lo wawuya ekubethelweni wawakhile wakhonkwa ngamatshe acijile ukuze mawuwawele khona ubuye kunento iphethe. Kuthiwa these guys ama-Romans ebenayo icanvas ebeyilungisile kuthiwa amodify icanvas angisazi ukuthi yakho obani asayifaka izinto zokuthi makakushaya abuye ngenyama. Khumbula-ke uJesu uboshwe ngayizolo uboshwe on Thursday. And nala azoboshwa khona madoda le ndoda esiyilandelayo indoda yamadoda. Amen. Nala aboshwa khona uJesu uthi kuMark wathi mafika uJudas azomanga athi nguye lo. Wathi uJesu ngifuna mina. Kuthiwa kwakukhona ithuna elalileyo ndawo. Kuthiwa wathi bathi uJesu ngifuna mina kwavuka indoda ethuneni. Kuthiwa leyo ndoda yavuka ethuneni mawuyithola kuMark kuthiwa yamlandela uJesu neyingubo zasemathuneni. Amen. Amathuna ngoba le ndoda esiyilandelayo iyawavusa nabafiki. Amen. Hallelujah. Iyavusa nethemba abosophelele ithemba. Yawaletha amandla koyethi. Hallelujah. Hallelujah. Kuthiwa ngaleso sikhathi uPeter wadonsa inkembo washaya umuntu. Wenza icala elalimligela ukuthi abulawe. Watholakala ukuthi yawasula namacala. Yathatha indlebe lento yasezulwini yayibuyisela kumusha. Yathi thatha inkembo uyibuyisele ephoketheni. Ngoba isikhathi sayo sesiphelile. Awumvumeleni bazalwane. Ithi silandele indoda yamadoda. Ukhona la ukubekeza. Amen. Bazalwane. Asilungisele indaba yethu yokholo siye kukusonda sikhona. Ngizama ukususa lento bamfundisa umbili. Thank you. Siyabonga bazalwane. Ngifuna sibheke lento yethu bazalwane siya lapha kuMatthew chapter. Until chapter 27. Ngapha? Until verse 1. Ibo. Kahlendo bazalwane. Ayilento selo. Phela siyakubhala lezi zinto eziziphatha vele detail ngoba phela page. Yeah.
because into ngifuna ukukhuluma ngayo mfushane. Ngesikhathi kudabuka isenga wasifundela anamavesi benwafunda lelo bazalo verse 41 no verse 45 ngo 3 o'clock awufundi. Yes. Angifundele bazalo ufunda kepha kusukela ngehora lesithupha kwabamnyama emhlabeni wonke kwaze kwaba yihora lesishagalolunye. Kepha ngehora lesishagalolunye uJesu wamemeza ngezwi elikhulu wathi, Eli Eli lama sabachthani, okungukuthi Nkulunkulu wami ungishiyelane na. Kanjalo namapristi abakhulu bambhinqa kanye nababhali. Verse 51. Yes. Bheka-ke isihenqo sethempeli sadabuka kabili kusukela phezulu kuze kufike phansi. Umhlaba wazamazama, amadwala aqhekezela, amathuna avuleka. Amen. Amen. Yabona mangathi ubheka uthi chapter 27. Batshe ngizokuyakwazi ukuyenza imali yakho. Dala imali yakho mfowethu. Bazalwane, the death of Jesus isinikeza i-entrance ku-presence kaNkulunkulu. Amen. Bazalwane, ngokukaNkulunkulu bekufanele ingane zethu umntakambili maziye zadlala. Sidlala nengane kamakhelwane enedimoni. Iphume idimoni. This is not a religion, this is life. Amen. You very Hebrew. Amen. So umntwana wabasehebrew lapho khona makuthiwa uKhrisimo sakuthiwa uHaleluya. Wehlisa umuntu nempahla ehlisa u7 floor noma u14 floor. Umuntu ehlisa ukuthi uHaleluya uphonsa umuntu. Ngivela lapho. Amen. Lomphethe wakho qala umphethe wakho ulandele khona. Abantu abangenayinhliziyo esesakhishwa. Ngivela kulabo baba. Bazalwane kufanele pheze ukuthi ungakhathazeki bazalwane. Mazi ukuthi lokho bakuthina sikugele nje besaphinda ukukhuluma. Yeah. Isikhathi sikesidimane umuntu yadimana. Yeah. Uzame manje sokufaka uTolikelwe manje uTolikelwa wena ngoba isingisi idwala la. But uyasilanda sikabani ukuthi you cut the road you find the big sun. Never mind. But ngizama ukuqondisa lento kaMbili. Lapho zalona kuthiwa uJesu wabasiza abantu kwaba ngoyedwa ozobona. I think I've heard abantu abaningi. Amen. Abantu ukuthi baningi abantu emasizi. Kanti bambala abanye bebamdelela ngoba sebanemali. Bafunda imfundo nangu umuntu angiphakamela. Amen. Nangu kufana amadoda. Basokuba nama-shock-ups. Baba neyibring ngaphansi kwey'nyawo. Amen. Thank you. Kanti nje okasho akekho umuntu yabona I don't want you uyenze lento wena uzoshada ngoba uzoshada vele ngoba uma ukwazi ukukhumbula umntu wakho uzoshada. Amadoda amaningi kodwa afuna umuntu onoNkulunkulu. Amen. Ayikho into ongenayo uNkulunkulu kuthiwa all things are possible. Hey. Kuthiwa ku-Old Testament kwakuthiwa abalalela nokulalela. Kuthiwa labo-ke
kwafika ku New Testament bathi uJesu only if you believe. Indaba isokholweni. Amen. Only if you believe. uJesu uthi mawakhona mawakhona. Amen. Uthi ngishukufa ngeke ukubone mawakhona. Yeah. Amen. Madoda ngoba indaba yethu isokholweni. Amen. Hayo la ikhona khona. Sithi sidansile sikhumbule ukuthi singabantu bokho. Unazalwane singasali emdantsweni. Kodwa sithi sidansile ngoba ama-gimmicks asenze sibe khona. Kodwa siye la sifika khona. Oh labayatha. Abe transportation ukudansa kwethu kusiza. Amen. Yini lokuthi sifunyane umbumbi. Yeah. Amen. Asikholweni basekhona. Ngoba the justice shall live by faith. Yeah. Amen. Abakholwa abazophila ngakho. Amen. Ayikho into engekho kokholwa. Abakholwa banezinto abaziphathayo basinikeza abantu. Mayifika la emnqamlezweni isho lamazwi kuthiwa indalo kusukela ngo-9 ubhizi ngoJesu. Hallelujah. Kuthiwa on the 3rd hour awuyanxaka lento kaJesu ngo-number 3 ngoba phela naye uzafe nje ufa aseneminyaka yo-33 wena owayesikolweni kanti njengoba bafa vele wazalwa ngo-33 AD. Hawu. Amen. Kuthiwa ngehora on the noon on another 3 hour kuthiwa izulu nomhlaba wehlele ukumbheka Jesu. Hallelujah. Kuthiwa kwaba mnyama kukhanya. Hey. Kwaba mnyama kukhanya kuthiwa kwashintshilana. Kuthiwa amathuna adedela abahleli. La endaweni yabuye kuthiwa bonke abafile bavuka. Ngoba lo muntu wasezulwini umvuso wabafileyo. Hallelujah. Amen bazalwane. Uyavuka umuntu ohlangene nendoda amadoda. Uyavuka noma ithemba belikasekho. Hayi navuso Lazaro. Oh Jesus. Esenuka. Noma umuntu akasaphelelwe ithemba igama lakhe asathiwe elinye igama. Uma wafika kuJesu waseNazaretha kondenza kanjani? Amen bazalwane. Amen bazalwane. Into ngifuna ukuvala ngayo ilento ethi uJesu bafika la indalo yehluleka ukumphendula. Kuthiwa njengoba uJesu asesiphambanweni abapristi babhizi nembuzi. Kuthiwa ngesikhathi agebisa ikhanda on the 3rd hour. Kuthiwa on the 9th hour or 3 on the 9th hour. Kuthiwa ngesikhathi agebisa ikhanda athi it is finished. Hawu madoda athi ezandleni zawo ubeka umoya wami. Kuthiwa ngaleso sikhathi uJesu nabapristi umpristi kuthiwa wayehlaba imvu yokugcina. Amen. But into engiyakuyo ile yokuthi bazalwane siyakwazi ukuzingenela in his presence. Kuthiwa indwangu yekhethe asethempelini kuthiwa ladabuka. Amen. Kuthiwa lekhethe nengikhuluma ngalo kuthiwa lale u6 to 7 inches. Ukuvuleka kwangadabuka ikhethini lasemzini womuntu. Wadabuka ikhethini. Kuthiwa ngesikhathi kudabuka ababhali bathi ukudabuka kwalo kwakumaJuda ngoba imnandi into bakwayazi ekugcineni. Kuthiwa amaJuda umthetho wawo wawubona uma khona into yonakele bebadabula ingubo yabo. Awunanga uJakobe ezwa umlayezo ubuhlungu bokuthi uJosefa akasekho abafowabo bamletha ingubo yakhe enegazi. Kuthiwa uJakobe wadabula ingubo yakhe. Kuthiwa ngesiJuda leyo nto isho ukudabuka enhliziyweni. AmaZulu bawathula. uNkulunkulu asesihlalweni sezulu wahluleka ukumbheka uJesu. Amen bazalwane. Ngani noDavide ukuyawatha ngezumlayezo ukuthi uSamuel uSawula ubulewe wadabula ingubo yakhe. Okuyisayini yokuthi it's a grief udabukile ngokulahlekelwa umuntu amthandayo.
uJesu asesiphambanweni wathi awuvula umnyango wathi nani sengakwazi ukungena. Amen bazalwane. Wathi songakwazi ukungena yabazana kufanele sishintshe indlela esikhonza ngayo. Amen bazalwane. Kufanele sishintshe indlela okhonza ngayo. Uwethu uthi uhlela ukuthi kwada zilomo basho ukoko wase gospel wathi bada silongo lento yasezulwini ayikwenza ukubiza abantwana babo babekela ukuthi ingane zami niyazi ukuthi senzelweni la ekhaya niyasazi ukuthi siyini thina nobaba wenu awukodwa ngiyakuthi akukhona enye indoda iyasho kanjani ndabuza inkosikazi wazolanda umphongolo uwon covenant not new covenant uwon covenant yedwa nithi landa umphongolo bathi yedwa inkosikazi angisayi nabahamba nomphongolo ngoba uyakhumbula nkosikazi ungakafiki umphongolo ukuthi abampofu bebathi izimpofu wathi yakhumbula nkosikazi ungakamfiki umphongolo ukuthi ukugula kwawintela ekhaya uyakhumbula nkosikazi ukuthi ungakafiki umphongolo indlala kwakuyinto yethu wathi ungafiki umphongolo sanyakaza izinto nabagulayo baphila namasimetha akhalasa waze bomemeza indoda yathi nangoba indoda abusiswa nkosi ungelande yini umphongolo bathi balanda umphongolo yebo nkosikazi awupakishe isikhwama sami yaparaphrase ungalifundi lelo vesi eBhayibhelini ngekami ngibhalela ibandla lasenyembezulu wathi obakintobo hayi nkosikazi lungisa asasali ngoba awurada be a doorkeeper in the house of the Lord. Wathi ngeke ngihlale lapho kukhona umphongolo ngeke ngihlale lapho ngeke ngikazibula ufuna ukuhlala lapho nakho. Amen bazalwane. Abakholwayo bayayilungiselela izinto khuluma ngesitha sokugcina okuthiwa ukufa. Abakholwayo bayakwazi ukusihlehlisa athi okholwayo abayinhle kancane ngisafuna ukukhulisa abantwana babo. Amathodisho leyo ishiphuma ishayikhwela ingathandazi ingathandi iphinde ibuyele hayi ufuna ngicela hayi ncela seyikhulumile abakholwayo amadoda abaselwa amazulu abane-DNA yasezulwini ongathiwa ucheck igazi labo kutholakala ukuthi ngeke baselwe ngempeli baselwe ngempeli engaboniyo eyizwe abasazalwanga ngembewu yanyama nendoda bafike bakutshela ukuthi papayi icela kwamanje uyazi ngicela ukuthi ufike sekuno-90 khambe singakhuluma lo daba kodwa kwamanje hayi angekancane ngisakhulisa abantwana bawucabanga noma ngihamba manje usibusiso uzokondloba bakholwa ilanguage yasezulwini nkosi yami hayi ngaba kude nabakholwa aweliyandezulu uNkulunkulu akavusa umphikelelo akavusa umkhunza ihlehli izinto ezithi if God is on my side who can be against me as long yena makimi kubani ongamelana naye sithi nakufa sithi nandlala sithi nakuhlupheka sithi nakuswela sithi bani azomdumisa nothando olukuKristu Jesu sithi nani ziphi ingane ezothi bayifike esikolweni sithi I'm saved awusasaba namanye abazalwane abazalwane enkonzweni ziphi babi nithi sifuna uNkulunkulu manje akavuse ingane zethu ezofana sithi sidlisa kwinsindiso athi umntuzane ento akathi ngidlisa ngalo athi ngiphethe icandidate yazi ngiphethe ikhantolakala athi yini yini athi insindiso athi uthi yayibona-ke ukuthi idule akusiyona yayo noma akubala ngoba bawudlisa udlisa ngento engajwayelekile bapha abantwana bethu abazodlisa ukuthi akusefe nami esingabalana bathi msindisile I'm a child of God ngizelwe amazulu
Singaphakama ngenyawo.